ubani lo nje Kalile ngiyathi. Kalile ke. Uchapsa manje. Ngiyathi. Jimel ke kana. Hayi naluna Ngizake vungu live. Hey, ubani lo ngaveli lana? We can't see you. One we can't see you bani. We can't see you yimini. Hathi ke ngeke ongikhanyisa lapha mzala ke lakho. Ngishayela phungela. Ngisebe umnyama. Ngakho ke hey amayinga inga hey we ma bafowethu ninjani ku live ithi abantu lana Anonymous 10 you can't see me ngiyavela nje nombusho eqaleni sengiyavela man walungu ngibuzo onTV lo bani onTV la ngibaza abantu base South Africa mkhehla yini ngempela inkinga ndoda ngiyabuza yini angizazi inkinga but buza zona inkinga uziye Melusi hayibo ngabona ngamazinyo ngcono Melusi nanikwazi ukukhumula amehlo bese nibona ngamazinyo thina sabona ngawo nje amehlo futhi akukho kunye sikhona kunjani wengcolo siyaphila kufana yikho ukuthi o-AKA abasekho emhlabeni sebashona akusekho umuntu nje kuleli izwe sekusele mina nawe thubela ihle mfokandlovu ninjani siyaphila futhi kunjani khultruka wola futhi kunjani ubuyi hayi ngcolosi how are you ubuyi bese ukuthi unhleko ngizosheshe ngithatha ushort left njengensizwa yaseBackville ngeke ngayibona le nkundla enzokuxhuma yabona amakhonto abaleka bese uba uKing Khabo 23 njalo wensizwa siyaphila kunjani uMandlovu kazi lona hayi insumbu ha yebo kunjani nako ngihlolo isipelling sika hayi wawubi nendawo wena kusho induna kwaze emsinge emachunwini profit kunjani bhuti siyaphila profit kunjani thubela ihle Ndlovu ngicela ungifake ngisakaza indaba Nkosi yami bhuti ukhozi yona ndawo eright yokusakaza indaba akusakazwa indaba la awuthi ke mhlawumbe ufuna into ozoyisakaza ozala sisosakazana ngempama send the location kusheshe kuphuma isikole fast early and so quick specifically inkinga yakho ngcolo sinkinga yami bhuti wena bese uthi ubani xhoko kunjani bhuti omdala siyaphila futhi njani ngiphuthuma uthando kwi-rush hour bengizobingelela ku live kusukela ngisemncane ngiseka grade 1 ngangifisa nje ukuphila ulive manje ngibona ngathi yiloko ithuba lokuthi ngiphile ulive njengoba ulive on njengamanje ake ngilokhu nje lama comment abuye baleke bafowethu kodwa ngizole ngiqhubeke nawo ngwafundile nje ngale ndlela engigudla ngayo yimi umfana omncane waphakathi kwekhaya kaJali lapha eMsinga amachuneni ngizalo untsheba akekho usethokoza egoli lapha akaqhuba khona impilo bese kuba yimi ke bafana uNtsumpu umfana wanhlamba enamathelo yanamathala usemabazela zizitena zemthuka zidaha manifuse kudemet njamdeni uqozo izipho bambatha bakhula nasegola mncuza hluleka bese kuba uchubekazi nangethi ingcolo sengibisela izandla zokuthandaza kunjani uchubekazi kube usiyabonga ethi wola ngideyashe bhuti kunjani lapha umthiyane yebo ngizashesha mangifundela ama comment kujahiwe umthiyane bhuti mthiyane kunjani uthusi luleke uphiwe wakho webhuti aphiwe wami angimazi bhuti anginamuntu okuthi aphiwe mina bese kuba umafako omuhle unjani Dali ngiyaphila baby kunjani officially Danny Nails unjani ngiyaphila kunjani uthandwa inkosi Mncube Basopa nawe lapha bese kuba umenzi ngubani sibhubhudla album kaMzukulu bhubhu ngcono ngoba owesilisa ogcina ngokubhubhudla ama-album ngeke uzuyibhubhudla inkomo kama bese kuba uNtekza Boy ola thubelihle uba uthubelihle bhuti ngiyabuza uveli ola scheme kunjani bhuti angiyena uscheme mina ngungcolosi bese kuthi unkunzi eshe kunjani kunzi aphiwe wakho webhuti aphiwe wami bhuti anginaye okuhle mavusi ngcolo yebo kunjani Trinity Pigeon Fruit ngcolosi how are you I'm fine and how are you Trinity Pigeon Fruit umvelo chonca uqhawelami kunjani qhawelami bese kuthi umbulazi nangefaka iziqukuze ezintathu ehlekayo bese ba ulowless bagxoba ngoface wechala cha bhuti uface wami nje owechala ngikwazi nokuthi unjani ubuyi uzoyani neharding angazi iharding yona izoza nini la
Angazi webuyi esipalela wabantwana wola lapho wola kunjani bese kuba uZano sawubona bhuti yebo sawubona Zano kunjani bese kuba indoda yamadoda uyagula wena uyezwa ngeke bhuti ngize ngikhona ukuzwa ngoba umuntu okhulumayo njengamanje mina la angikwazi ngakhuluma ngila into engizwayo nje mina nje kuphela manje ke uthi ngiyezwa uthi ngizwa ini kangazi ngizozwa kanjani short left Sibundlovu bafo kunjani siyaphila kunjani into idana ngicolosi uyaphila yebo bhuti siyaphila njani confirm Ncubo ufake iqhukuza eziwu4 egegethekayo umkhehla isiqhukuza esisodwa aphelele kuhamba kanjani wengcolo yebo bhuti siyaphila kunjani ulate Blom FX kumajozo semsingo okay majozo semsingo usipho zoma iqhukuza ehlekayo hayi angisafundi iqhukuza ehlekayo sidalo nje angisafuni ngingaphi egoli sihlala khona bafana la sihlala khona egoli bafana yimi umphathi wegoli kahle igoli yimi makusuke kukhulunywa ngegoli siwe kukhulunywa ngami bafana yithi abanikazi begoli ngivula ikhishi nami ngizoke kuthiwa nginomnyovu uzikhishini sekukhona ingcolosi izikhishini ke la ayikakavulwa ke kodwa liseza ikhishi lami lapho kuzobe ngadayisi ukudla lapho ngizobe ngilungisa imoto kodwa kube kuyikhishi usitolo Masoka bese ngithi uPotas umubi kodwa ngicolosa uproud ngimubi bhuti noma ngiproud okhuluma into yodwa ngesikhathi esisodwa ungakukhuluma into eningi ngesikhathi esisodwa umubi kodwa uproud angazi noma ngibonga ububi noma ngibonga ukuba proud yini noma into yokulala ishayiwe bese kuba ubani hayi sekuyilo ithuba lokuthi ngine accept ke fast ke bese ke ngiyalokhu njalo bese ngithatha ushort left ke ngimthathe koyedwa ngizole ngale protocol ke nje kanje bafowethu yimi nje umfana omncane lo bafowethu lapha ku TikTok kwasemsinga emachunwini lapha ku TikTok angiyenzi content ngithi angikucacise lokhu namhlanje ukuthi ungcolosi yena lo icontent akayenzi into engiyenzayo mina lapha ku TikTok ngibhizi ngenza i-reality show njengoba ngenza i-reality show uma ngabe kwenzeka ukuthi kune video yami ngithi engahambiselani nayo ungibekezelile nami ngumuntu ngadala uNkulunkulu njengoba ngenza ama-video nje akusikhona ukuthi i-video yami mangabe ungayithandanga ngalelo langa angizuba nayo i-video ozoyithanda ngishaya ithwasa ngishaya isangoma mangabe ngenza i-video kule reality show yami angizukwenza ama-video ahambiselana nawe kuphela khona angazuhambiselana nawe azohambiselana nabanye abantu uma ngabe Hey Ngcolosi, hayi ngathi lihambile nje lolu hlanya lo Ngcolosi.
Lale nibambene. Bafowethu, suke ngaphazamiseka lana uyazi. Kusuke kwangena ucingo oluphuthuma kabuhlungu kanjani. Manje ngesikhathi ngingena ucingo la isuka ifoni ilokhu nje ithule. Ebe ngisesocingweni-ke bafowethu ningixolele. Bengisachaza la udaba lokuthi njengoba ngibhizi ngenza i-reality show lapha ku-TikTok bafowethu. Kunama-video azoni-offenda. Ngoba ngenzi i-content impilo yami ngiphila kanjena mina. Uma ngabe ngiphila ngale ndlela engiphila ngayo akusiwona wonke amavidiyo engizowenza azohlezi ehambiselana nawe. Khona uhambiselana nomunye umuntu ngelinye ilanga, nawe ngelinye ilanga ikhona ezihambiselana nawe. Okwamanje ake ngibe nginifaka-ke njengoba ngifaka abantu nje. Ngoba umthetho ngisuke ngaphazanyiswa yikhona kusho ukuthi kusuke wafona umuntu othile-ke nje. Sakhuluma-ke ngagcina ngisho cha. Ngimatasa kakhulu lana. Ngizibhizinisi i-reality show. Hey, yamukela. Yebo, njani? Siyaphila kunjani? Ngiyaphila. Amen. Ukuphi nezo? Empangeni. Kwenziwane empangeni? Hawu, ngihlala khona. Khona umuntu ohlala empangeni? Hawu, eheni. Ithini number plate esempangeni kambe? NUF. Kwenzani empangeni uyahlala? Ya, Kukini? ya. Umuntu wesifazana ngithi. Ehe, Uhlala kini? Uneminyaka emingaki? I'm 19. Akagani, awuganile ngani? Ngina 19. Angizwe. Ngina 19. Sesike sakhuluma ngo-19 sengibuza ukuthi awuganile ngani? Ay, Usugqirha, awuganile ngani? Usushonileni? Hawe akaganile. Oba wethu. Hayi angazi ukuthi kwenzakala inetwork yakhe kodwa angimdedele mhlawumbe usawuzama ukugana. Hayi mase nina 19 anogana phela suke senikhulile. Mase nina 19 ningaganile. Khomntwana 19 ongaganile. Hayi mina khohlwana. Yini ubushimane madoda noma yini? Angazi noma network ishaya mina noma ngilekeleleni la kuma comment. Uba ohluzwa inetwork yimi noma uye. Hayi ngeke. Kodwa kuyobuya noma phela mina nakho kuyafanishina nama comment ayakhona ungena. Yebo Anele. Hey, Hi, how are you? ngishaphi njani? Siyaphila. This is my English. Ungamangala. Okay. Ngisi nje nginaso. Hayi ukuthi mhlambe sisodwa cha bakhona no never that. Uningi. Okay. Yeah, ngisaphila ke kodwa. Hayi ngiyaphila ngiyezwa kuwe. Hayi siyaphila. Ngawulele ngani? Ngilele. Wena? Ulele? Ya, wena. Oh, Wena ulele ngani? hayi ngiyalala manje. Manje. Mangiqeda ukukhuluma nawe. Oh, ngithi mhlambe ngoba nami ngumntolele na uzola. Shuthi senzani? Sesingamphendula sisho sithi ayisilele. Sesizolala. Ngisho ukuthi manje kufona umuntu nje ebuza ukuthi senzani sino Anele sesingasho ukuthi hayi sisalele. Vele. Silele. Newedi yazivumela ukuthi silale. Hayi uma unongena ke ko live bame ezobusisa iconversation. Mabuza ukukhuluma ngamawede cha inkosi ayikuvumi lokho. Hawu, uyavuma. Uhlala kubunezwe pho. Ngihlale eJoburg eSoweto. Komuntu ohlala eJoburg. Uhlala eJoburg wenzana eJoburg kukini? Ekhaya kusemsinga nje. Kuphi Ukuthi nomse? sibaningi buku usungikhohliwe. Kuphi nomse? Kaparafini Scott. Oh, ungakuphi noSoweto pho? Hayi, bazongitshontsha phela mase ngisho ukuthi kuphi. Bazongitshontsha bani? Bona laba bala. Kanti usujwayele untshontshwa, usuphila ngokuntshontshwa. Ngiyabasaba abantu engingaphansi mina. Ubasaba kanjani abantu ongabazi?
Ngiyabasaba ngoba ngibazi phela-ke bazongitshontsha Ungaphela kahle usabe into ngabantu. ongayazi usabe nje. Uzizwa usaba kahle hle. Awunazi isiqiniseko sokuthi usaba abantu noma mhlambe uzizwa unovalo. Ngisaba bona. Ubuzwe ngobani bakhona uzubasabe. Ngiyababona nje bawu-289 la. Pho wathi awubazi ukwazi ngisho ukubabala. Ubala into ongayazi. Angibazi kodwa ngiyababona bakhona. Hawu. Ngiyaqabukeka-ke ukuthi into uyibona bese uyazi. Hayi phela ngoba abavezi buso nje. Uyangazi. Hawu ngiyakwazi nje. Oh hayi Ngeke ngaba ku-live nawe. bengisacela ukufunda i-comment ka-Ayanda Jama. Oh Ayanda Jama la ngethi ucela amazwi osuku. Mina bhuti izwe nginalo nje nginezwi lami. Mhlambe mawukuthi uyawudlala ku-WhatsApp usungacela iy'namba zosuku-ke bese uyofuna amazwi aloku usuku. Ushayele nje u-VN usuku ukuthi ngicela amazwi wakho. Ngizokuphendula. Mina amazwi osuku nje anginawo. Mawukuthi mhlawumbe ufuna amazwi wami-ke yilizwi lami leli ngikhuluma ngalo. Abesithini ngambe Anele? Ingazi usubhizi nabanye abantu. Hayi inkosi sibusise ngoba sesikhulumile. Ake ngifake abanye. Phela la imo se-office ngiyabona baya request phela liyabhubha. Mhlawumbe sebe u-23. Oh hayi. Anginankinga ngithi ngimadedele. Yes, siyabonga ulale noNkulunkulu. Good night. Hey, ufuna ukulala noThixo. Ufuna ukulala nenkosi. Nini uNkulunkulu mengakevela impela ningamithela ibhadi nina. Sengithiya kolala noNkulunkulu akusajabulwe bakwethu. Nini uNkulunkulu. Oh, hey ngaze ngithatha ubaba. Hey inkosi. Ungixolele inkosi ngisemafonini inkosi, ngisemafonini. Angikhulumi kabi ngababa. Mini. Hey, unjani? Uyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ngaze ngajabula Nkosi yami aphinde wangi-accept. Angathi usho mina ngiyaxolisa nje ukumoyizela phambi kwenu umphakathi. Kamele ngahleka. Hawu bakwethu, mathi wakufona umuntu nje kubuza ukuthi uhlekisana nobani ngoba nami ngizohleka washo ukuthi uhlekisana nami. Cabanga sengizoxoxa nje la ko-rooms ukuthi ngikhuluma noNcolosi. Ngobani o-rooms? Abahlala nabo. Hawu, banamagama afanayo. Bangaki? Abanawo phela amagama abo ngibabiza bo phela hawu yini sengizosho ngawani ngawani. Wayepho babiza ngegama elilodwa. Waze ngajabula shame. Awu nami liyabhubha. Hayi nami sazoxoxa la ko-rooms. Hayi nami seko-rooms-ke la. Nami ngizozama ukuthola o-rooms ngixoxe. Yazi ngiyafisa kanjani ukubonana nawe nje ngihlale ngiphosta ku-WhatsApp njalo bangibona ividiyo yakho ngihleke. Hayi nami umthetho wami kuyenzeka nje ngiphoste amavidiyo akho nje isikhathi esiningi. Ngize ngixabane nomakoti wami lapha nje ukuthi mhlambe sekukanjani ngani lutho. Ngisuke ngithanda. Ngifaka umakoti kule ndaba ngicela ungiphoste. Oh, Ungamfaki umakoti kule nto. okay hayi khululeka ngizokwenza njalo noma kanjani. Oh hayi siyabonga kakhulu ngajabula. Yeah, siyabonga nilale kahle. Yeah, siyabonga ngikhipha-ke. Yeah, hey kikhipha. Naseladli lokukhishwa. Okay, bye bye. Hayi ngangingazi ngiyoke ngikhipha intobazana. Buka sengiyayikhipha manje. Yabona mabe uyijonga umuntu wesifazana ukhishwa kanje. Hayi lokho enikwenzayo nini. Kuthi lo nikhipha intombi niyongcebeleke emadropeni. Ningcebekele kanenzani. Izinga lokukhishwa kwezingane eSouth Africa liphezulu kangakanje. Yini majonge nafundisa abantu besifazana ukuthi kuyakhishwa. Niyabathatha niyobadlisa emadropeni nidle into ezimnandi kube out kube mnandi ngalendlela. Lo mqondo wokukhipha izingane gcina usudlulela abantu besifazane phela bazi ukuthi into iyakhishwa begcine sebekhipha izingane. Ngoba nani nibafundisa ukuthi umuntu uyakhishwa uyabona ngoba nje manje nginomuntu athi ngizama ukumfaka la kushuthi-ke useshonile makunje shuthi sekuyoba yikho ukuthi-ke kuyoclaim imshwalense ngoba akangeniseki ngazi noma umuntu onebhadi yimi noma uyena onebhadi ngoba ngithe ngiyathintayo lutho akuthinteki kodwa ngoba phela nakho nikhona nibaningi sekuyoba yiko nje ushort left. Lwandile Lwandile ngicela ukubona ngikhuluma nawe. Lwandile.
Lwandile. Ngenza njani ngikushaye? Oh, Lwandile inkosi ikukhumbule Lwandile ikubusise ngenetwork. Sibona sengathi network yakho ayifuni ukuhamba kahle. Kodwa ngoba nakho ke sekushe, ake ngifake nali ibandla lakithi bese kuthi ke mangabe sekushaya isikhathi sokuthi ngishayise ku live bese ngithatha ushot left. Ngoba kukho kutheni angizile kuzophusha ama content cha i-reality show le. Lento engiyenza la ilento eyenzeka lapha efonini yakho. Ngoba ngikhuluma njengamanje into ngoba ngikhuluma lapha efonini yakho nala ngiyakhuluma yiko nje ukuthi ngibingelele nangu senzo Ula. kunjani Ngimoje. yebo siyaphila Wethu. usenzo uhlala pha Emlazi. wo khona umuntu ohlala eMlazi Ya. yeah Sabasemlazi. ninobani bhuti kathi nibangaki bethi ngifaka umuntu oyedwa nabo semlazi nobani bhuti usushonile senzo oh hayi usenzo wathi usebuye okhokho bakhe bamkhuza ngami kusho ukuthi asisangenelana sebebuye bamtshela ukuthi kusho ukuthi ngumuntu othakathayo makunje ngoba nakho ayisakhulumisana senzo sekunokuqheka phakathi kwethu ayisabambisene nakho kwesekunje nangu Amanda 071 sawubona nami ngidlulisa usawubona oyisidudla ngakuwe ngithi kulungile phela bese kuba ukuthi nangu ukufaka iyeza hayi ngeke ngimphenduleke lo ngithembisa ukufokuzayo odeshe enkunzi humusha humusha Yansumba. yebo njani Hola. amen Hamba. kushuthi ngizolo ngivuma into kodwa ke nsumpa la hawu yeba wethu kushuthi ngifela ukubi ngibulawo yebo mfowethu ngiyaphila kona Akaphila ngabe yami. akufani yikho nje ukuthi liyanetha kambe nihlale emakhaya yuma Ramos ngapha eGoli Usegoli manje. uba Wena ngenzani eGoli ngizwe ngathi usegoli. hayi lutho ubhuti antu wathapha nami engisho block Bengithi wathi usho njalo manje. hayi Kodwa ukusetheweni. hayi ngazi ngisho njalo manje mina ngithe manje wathapha nami kwani ukuzwepho indaba seGoli awuzwe into engekho kulungile umusha yobe uyidibana ngiyabonga futhi ukuxhumana nawe inkosi ikukhumbula le nobaba amen hayi ngifuna ukunifaka nonke nje kube yikho nje ukuthi nami ke mase ngilala angiphush ma content mina la i-reality Hayi. ngiyakuthanda nami yebo sawubona Melody Ugogo kade ezalwa umculelanga. ugogo ubani kambe lo Hawu samkhumbula uBhebina. yena ubani kambe ubhebini Hawu sumkhohliwe. Ngicela uyikhulumele gele nangontsumpa. Hawu ayisangazi le ngane. sanibona Hayi. Ivoice ngeke uphinde ulithole. awu ninjani gogo Siyaphila njani? awu yikho nje phela sazalwa ngo-April sazalwa simnyama njani nini Usuwakhanya. Yazi le foni angiyifuni. Mina ngifuna i-dark lami bakwethu. yilo Le nale foni nje ayiphathi kahle. Hayi ngeke. Hawu kwavele nanti izulu bo. uNkulunkulu uyangi-editha uNkulunkulu usengenze ngawuvividi cha hayi kuseyimi Hawu kodwa uyangazi uBheki. lengane we
Ngasuka kushiwo mina. Angazi ubuza Hayi lokho bo. Hayi bo. Uthi ubuzalwa yini? Bengizalwa. nini. Wesithathu. Ngangizalwa ngolwesithathu mhla ka-15. Hawu bakwethu. Manje nakho ungakupho nezwe. Sengishintshe iprofile. Inkinga usangiboni. Ukuphi ugogo nezwe manje ngama-profile siyakhuluma sabantu abadala lana. Ngicela ukhulume naye ngimtshele ukuthi Ngisenanda. Hawu. Akithi wazwa ngibiza nge-West. Into Udlala ngawo. uyagogo into engishawo ukuthi ngapha eGoli. Manje ngoba umuntu obezalwa ngolesithathu bengizofika phela ngizoqalaza abazali bakho lapha esibhedlela. Ugogo wami uzalelwe kusiphi isibhedlela? Amunesidina yo. Ngazalelwe ekhaya mina ngizalelwa ngesibhedlela. Hawu. Into Hawu. yalesithathu leyo. Ngazalelwe ekhaya mina. Kabe ugogo udlala muphi WhatsApp phela uyosenda ilocation ngizobheka kuzalwe ekhaya. Ngizokusendela. Uno WhatsApp ugogo? Hawu, kanti ngikubonaphi? Ubuka i-status nje, ubuka i-status. Ngibuka wena, ngikubuka ku-TikTok, ngisuke ngikuthengela idatha wena. Uma ngibona ukuthi awuveli, ngivele ngithi chofo laphaya. Bese uyavela ngilokho ngithi nje. Awuthi ngizwe kahle lengane. Isho lengane. Hawu lengane. Ikhale lengane. Ibuye igiye lengane. Ayigiye futhi. Hayi futhi wema, igiye ingane. Yikho nje ukuthi abantu besifazane egogo sebashona bonke. Mina ngabe kade ngagana. Ngabe kade ngagana mina. Ngijayele nje ukugiya emshadweni. Manje sebashona bonke ke nkosi. Ya bashonaphi? Angazi. Bashonaphi? Angazi. Ngoba phela nalemgodi embiwo president engathi akwazekanga ukungeneka. Kwathiwa sikhiphe imfonyo sasinda. Zasinda ingane. Angazi banguyini. Kodwa nje ngoba basekhona nkosi phela ngabe sengashada mina. Hayi uzoshada wena, usazoshada wena. Ngeke phela akulula phela kufanele uye emhlangeni ngeke. Akulula ukuthi singayikhwezela ibhodwe siphelezele lo yamama lo. Ugogo ngemhlangeni. Uyobheka kade Ukuyobheka. uyobheka. Oh bengithi ugogo ungabaza umnsizwa bami. Hayi ke ukuyobheka kayi ngayiwa ukuyobheka. Uyobheka. Phela sifuna ukukhwezela ibhodwe ngeke siyabekelela sifuna ukukhwezela ibhodwe sikuphelezele. Simkhehle lo muntu. Yeah, akunjalo. Hayi kuyezwakala. Hawe ma. Kanti lo mama oyiphekela kuze kube yinini? Hayi uma ngeke uma futhi ngithi mangicabanga ukuganwa ngibuye ngicabanga ukuthi uma ngathi uzaba yivila. Angimfuni umzalo oyivila kufune phithize ngqubuzana amabhodwe kunyanya makuwiraje ibuthe kanti usezokwenzani sezothuma umkami nje manje umana Cha uzomthuma ngeweekend uzomsiza ngeweekend. Umkakho phela ngeke naye uzobehlele ekhaya. Uzoba busy ngani uma ukuganwa nje ngisekude umkami ngifuna Ngeke kulungile phela nizobe nihleli naye lapha eGoli uma ehleli lapha emakhaya. ngalezo khathi kodwa okwamanje uma cha akakethi Hayi ukutaka ngeke alanti le mali zesho ukuthi asiyeke ukubeka imali yokukhwezela ibhodwe makusekude kanje asibe siyidlaka hayi. bayisibongile gogo ayisibongile ukuchumana seniyolala kahle. Hayi unawe usale kahle hayi lungile mhlawumbe userest nje ukuze abafana bangaze bandlale bonke bavala iminyango hayi. Hayi lutho angikho khona ngisekhona. Papa. Yebo-ke siyabonga we baby. Hayi besisakhuluma nje sabantu abadala. Ngokomthetho uma ngabe sikhuluma kanje nogogo ngikhumbula ngo1962 la sake saphelelwa khona ilokhuzwa. Khulela kwathi ngo1962 singapha saphelelwa iNoro. Yebo njalo.
Ngiyaphila unjani? Uyaphila baba. Ya mfethu angiphifosi. Yeah. Oh sesa isinqumo sokuvala imic bese thatha ushot left. Kulungile ake ngifaka abanye. Ngoba phela hayi ukuthi abantu bayaphela cha kuphelwa lana. Abaphela abantu. Balobe be requestile naba nje omankomosi. Mankomosi ndodakazi engaganile. Mankomo Ncolosi bhuti kunjani? mankomosi ngiyaphila kodwa mankomosi uzwakala ukukhuluma nje ukuthi awuganile wena. Lutho webhuti, lutho. Yini inkinga? Baba unqabile umendo. Abafana bakusheli. Hayi bayashela bhuti ayageja. Yageja Wishima. bhuti. Wishima. Hayi ngizothi angishimile bhuti ngoba bona bayagadla impela kodwa manje hayi iyageja impela ngathi ihlanzela abangenamabhodi. Ugeja wena phela makunjalo. Hayi bhuti kona-ke nokuba ngisaphefumula nje kungenxa yakho nje. Uphefumula ngenxa yami. Hayi sekuyikona nje ukuthi ngingene kuwena nje impela ngiskirola ngihleke sengizumeka nje. Hayi siyabonga uNkulunkulu ngesikhathi ekhanda i-oxygen waphinde wakhanda nami. Mangabe kuphela i-oxygen kuvela mina. Hayi kulungile sibonge bhuti. Yebo ayisekuyoba yikho nje futhi nilaleni kahle. Yebo bhuti siyabonga. Hayi siyabonga kakhulu. Sengizobuye ngithatha ushot left nami ngithi kanje. Yikho nje ukuthi ngizobingelela cha umuntu nje lo. Hayi ukuthi mhlawumbe sizoke kuyini nje umuntu nje lona. Mabe ngisaphila nje. uNkulunkulu mhlawumbe uyongifakela ukuthi ngeke ngavula ulive. Akithi naba noma ngoba yebo njani? Unjani ish yazini? Siyaphila kunje. Ngiyaphila nami. Ngithi ngingene nje bakithi ku-live wakho yazini. Ikuphi lapho kanti? Ku-live wakho. Yini lokho? Hayibo. Kanti wena ukuphi njengamanje? Ngila eGoli wena ukuphi? Ngoba ngiseGoli wena ukuphi? Yo akasangifoneli. Ebhaza abantu ufuna bemlekelela akazazi ukuphi. Question ngiseGoli wena ukuphi? Mangobe Ayibo ususho ngane eGoli. ngenzani Ngikhona. Uthi ngenzani eGoli? eGoli sihlala khona nje. Oh, alright. Wena uhlalaphi? NgiseGoli nami. Yebo mamqungu ukuphi neGoli? NgiseJemiston ngiyafunda. Khona umuntu ohlala eJemiston. Futhi kuyaqala ke. Oh, akulungile mangobe bese ngiyabona elinye ibandla likhala ngawe lithi angangiliphe wena. Usuthi ngenze njani ngithini kulona ngivume. Yebo sawubona siqothi mfowethu. Hayibo. Dictate saw. Yebo sawubona dictate njani? Ngithini mangobe? Wema mqungela. Athini? Yeah. Bathini? Mamqungela sobuya sikhulume ngoba ngathi network ibuye ishaye. Noma kweze ukuthi siseGoli sobabili.
Yeah, maybe ukuthi segol sobabili. Uma siyoxoxa kahle siyoxoxa hayi kodwa sikhulume emasayidini. Siyokhuluma kuphinda kwenzeka kuvula omunye la. Alright. Yebo-ke siyabonga. Uzungayeki ngibambe ungisondeze duzo ngitshela ukuthi uyangithanda ungayeki ngibambe ungisondeze duzo ukhulume mawala endlebeni yami bese ungitshela ukuthi uyangithanda ukwazi insele kanti yini wena wasala kangaka ninomone South Africa olombhemu ukuthi ngamfaka afakeki futhi sobabili sibangu Buka ukuthi ngibhale ukuthini. Buka ukuthi ngibhale ukuthini. Ngifuna ubone ukuthi ngibhale ukuthini. Guys, ngiyazi ukuthi aninitsheli njalo bafowethu. Bafowethu. Kuphi khona la? Thabo, ayusingeli ngitshela i-push-up stini ukuthi kakhulu for mina. Kumele ngithini-ke manje? Ngizomqola? Ngeke ngithe ya. Awu baby, Nkosi yami, phendula-ke Nkosi yami. Phendula baby. Hello? Wengcolosi. Wengcolosi. Hawu Ngcolosi kanti ushonephi mfethu? Hayibo asixabani Nkosi yami. UNgcolosi ushonephi kanti? Ufriziswe yini vele anti uNgcolosi? We uba ungaphelelwa amazwi uNgcolosi shwele. Cha nifakela uNgcolosi idatha asiphose no 50 rand sonke la ku live. Siba 271 awawe manje enhle kabi leyo. Phoselana uNgcolosi idatha bandla. Afikile manje. wezamo Ya Ngcolosi. kunjani sengisuke ngafonelwa abelungu lana bathi we have read the call bakhuluma lezi zinto zabo lezi Awuyini airtime isiphelile njalo. ethamu kaba Phela mase kuthiwa you have reached. Sekushubile. futhi abashongo ke lokho basho kunye sekunye Awuze all white phela mfethu. yini all white Umcimbi nje kaMaskandi omuhle kanjani? awungisendele isithombe sakho uMaskandi la ku WhatsApp angikwazi ukuhamba emcimbi womuntu engingamazi ukuthi ubani loyo mina Nesicefe. Ayibo awuze serious. ngizoza ngisendele isithombe sika all white ngifuna ukumbona
Seshi oluhathi uma uqeda live. Awufethi serious yazi sibe kumnandi kanjani. Futhi nje singathengela wena amathikithi ukuthi siyongena sifuna ukuyobuka ungcolosi. Ukuphi lo all white? Ula eThekwini ePeople's Park. Awubamfonela futhi abelungu ungcolosi. Ula eThekwini ePeople's Park. Mina ngike eThekwini. Phela uzogibela uzeThekwini ngoba yini kanti manje? Hayi why lo mcimbi ungagibeli wona uze la. Umcimbi wona Okay akushintshiswane. Akushintshiswane wena zame yokuza. Yabo? Wena zame yokuza. Eyokuza lapha eThekwini. Thina sekunika ukubukela emumva. Wey, leyo ngono ngiyayazi nami ngeke ngayidlala leyo ngono ngithi zame yokuza. Eyokubukela emumva soyizama usukhona. Hayi. Wovela ukodle. Hayi kodwa. Zame yokuza eyokubukela emumva sokunika usula eThekwini. Yeah. Awenze njalo ke mfethu. Usiphasele noma ama-joke awu-4. Hawu mfethu. Hayi phela ngoba ngihamba etekisi angikwazi ukuthi phela ngafike ngikhokhele mina bese ngikhokhela ama-jokes etekisini. Ama-jokes ukuthi ngabe ngiphethe ama-jokes awu-4 kushuthi mhlawumbe itekisi asike sithi u-200. Ukuthi ngikhokhe imali yami ngikhokhe imali yama-jokes awu-4. Ngizogibela nge-1000. Angithi siyakutshela sithi zame yokuza. Bese ngizama neyama-jokes Kanti yini manje? Bese ngizama neyama-jokes awu-4. Angithi sakhokhela usubuyela emuva usubuyela nawo ama-jokes lawo. What if ama-jokes awu-4 asahlangana? Fanele ngingezi. Kahle wena. Amavidiyo akhe ngaka Nkosi yami khona le ngithanda kunazo zonke. Le ethi bonke laba bayocontribute ngomncwabo wami banginike manje. Ufuna ngiphathe amavidiyo makulo. Bonke laba bayocontribute ngomncwabo wami banginike manje. Vele bayazi labo ukuthi ngiyahlupheka mina. Bangakhulumi i-cable yami. Bangakhulumi. Hayi ngicela usawuze mfethu. Hayi sobe sikhona kuleyo all white. Indaba ngicela ungangikhohlisi. Hayi khulileke. Ugesi uxhunyiwe. Wengcolosi? Yebo ngisafuna ukuvela ngokomthetho lana. Yini manje ngisathatha sicamela phezulu kwempuphu la kunabantu abavele bethatha igrocery. Mana-ke usunjiniyela kanti manje wena usuxhuma ugesi? Ngichuma impuphu. Ngichuma impuphu mina ugesi. Awusheshiseke uvele. Ya sengiyavela. Makuvelile nje ukuthi umuntu. Uyabona? Ya. Kunjalo nje. Hawu kona kuhle uyazi. Yini enhle sisi? Ubuso lobo velile wabani? Kanti sisi uyaqabuka kanti singazi usensizwa lesi. Usisi ubengazi ukuthi ugesi womfana lo. Mina phela ngihlala ngibona nje lokho kudlula ukuthi lababoza njalo bengakhohle leyo mpahla bezise manje. Hayi lutho sisi. U-Eskom lona. Iyashokha lento le. Yena hayi. Na-ke. Abako-Eskom laba. Hayi ukuthi mhlambe kanjani kanti. Ugesi nje ohlezi ukhanya nje lona futhi hayi kamnandi. Ugesi ohlezi ukhanya. Hayibo isipatsha sensizwa. Angeke uzoshesha ujike-ke musu uthi isipatsha. Usuzoshesha ubuye ibandla lizothini manje? Uqhumpatsha ibandla alincesa. Hayibo. Yabo Senzothini ibandla musu uthi isinqazi manje. Yobani ibandla. Hayi lizothini ibandla? Obani ibandla? Ibandla amadoda. Amadoda. Usonta kuliphi ibandla kambe wena? Usonta kuliphi ibandla? Ngikhonzela uthela. Usonta amadoda. Ha? Usonta amadoda. Chaza ukuthini mosho njalo?
Uthe wena ibandla amadoda. Ngithi mina usonta kuliphi ibandla? Usondela uthi sonta amadoda. Buku usuqala umhlangano wakho. Kanti kuchazisa ithini isiZulu masithi okuhlula amadoda kuyabikwa. Bikwaphi kanti? Angisizwa phela mina isiZulu ngikhuluma nawe kusho ukuthi wena ozwe isiZulu. Na ngikhuluma nawe angikwazi ngafike. Andisukhulumani wena manje. Ngafike ngilalele la ngiphinde ngilalele isiZulu. Ushithi usuyibetha ngani ke ngo? Angazi hayi. Kulungile asibuye sixhumana ake ngifaka abanye ngingazi kube sengathi. Alright, sharp. Yebo anginake. Lungileka ibonane ngalelo langa. Kulungile besikhona kwi-All Black. Hawu Jehova, shuthi uzodubuza uyokuza kuyosa. Bye bye. Bye bye. Siyabonga. Ngibuye ngihlushwe ke bavele befone ngalezi ikhathi suke engazi sekwenze nje. Hey bo. Khona ukuthi ngibuye ngiyokhuluma ngiyofona ngale khona ikhona ufanele ngiyiphuthume masinyane. Kodwa ngisazole nginifaka obani khona. Yebo sanibona ba. Jojo kamba kanjani mfo? Siyaphila njani? Ya ngiyaphila. Yebo baba. Hayi mfethu. Ulokhuzana mfethu. Ngathini? Uyakwazi mfethu ukwenza usuku lomuntu lube right mfethu. Yebo. Siyabonga kakhulu. Yabona baqinisile mabethi ilokhuzana isiphiwo somuntu angeke usithathe. Yeah. Hayi ngeke usithathe mfethu. Hayi kona cha siyabonga kakhulu. Ilila ngathi ngifuna ukubona azi lapha lesikhathi ukuya kaMasukuzi. Oh, ukuphi ka? Mathukuza sekhaya lapha Mathukuza. Oh, nami ngakhona ngizokulungisa nje ngaziwa sheshe wathatha ushot left kahle yimisho isampepho la ngapha kaMathukuza angisobashisela impepho bese ngiyanyakaza amasishana bakhona babekwenza. Iki okunekini lapha. Akushithi ngomthetho ngathenga isitezi ukuthi isitezi lapha asiveli si-underground ngathenga isitezi lapha underground khona lapha kaMathukuza asiveli ngeke uzusibona manje ngangisawobika sona ukuthi kunomuzi omushe nguthe mabu ufika amathukuza ungasiboni isitezi ungaboni sengathi ngumuntu onamanga cha sikhona sona undercover. Sifakwe nje ngaphansi wakwenzela imvula ukuthi mabe nethe singanethi. Hayi ngokusebenza ngiseThekwini kodwa nje ekhaya ilapha Mathukuza. La iyatholeka siyabonga. Yebo. Hayi uqhubeke njalo bafayini. Ngiyabonga. Yebo siyabonga. Yebo. Uthi awuzile ngodlame. Achaje. Yithi laba sabafana basemsinga amachunini. Imbangweni nje futhi kwamshafuthi ongezansi kokhoza. Umfana kaTshebo uTshaka kusegoli lona futhi nje ke. Khona abantu engisazama ukubafaka la. Lo live bengithi ngizohlala 5 minutes. Kodwa ngoba senize nakhona. Sengithi angisa ngikhuluma. Ngikhulume nje kwabangcwele ngoba bethi ngifaka uNhlanhlo esashaje yami umfazi wenhlalisuthi awunankinga mfazi wenhlalisuthi siyashasha ngizokufaka mfazi wenhlalisuthi la mangubona Nombuso kunjani wentsumpe siyaphila njani Siyaphile iyasiphoxa iPhone namhlanje njengoba ukhanya kahle kanje. Hayi mani yenzani namhlanje noma sibuyele kuMobicel. Ngiyaxolisa nje ukunitshela nje umthetho wami. Umthetho ngokomthetho eqinisweni lilonke phela mina ngiyakhanya. Kingisekutheni nje ke ngisuke ngi-edithe mawala kuba ngathi kumnyamana cha ukukhanye ngiyakhanya. Umthetho wakho unje.
Hayi ngikho nje. Ngikhanya babuye kancane. Kusebusuku nje manje ngikhanya kancane kunala. bangalokhu bekumangalela noma bekubona edrobheni abantu abayazi filter abazi vivi Mina into engisuke ne-contract abayazi la efonini ngizenza ngibe mnyama kakhulu ukuze masihlangane edrobheni abantu bezongibona ngiyingcono kunasefonini. bathuke ukuthi kanti unje Bethuke. bakubuzelani hawu Bethuke ukuthi awukanti umuntu lona. uyaphila Ngcolosi Yebo ayisaphila kufana. ayakuphile ukuphila igoli Oh, hayi ngizosho. ngisakulindile phela la isitoro uzothengisa abodikerese Ukuphi kambe? ngila igoli ngingapha igoli Makuphi ka? eLinasia Ukuphi kolineza Nkosi. Mina ngaphe ngise Sky City. hayi uqhelaqhelile kodwa hayi kakhulu ngoba phela kusegoli yonke leyo ndawo inamba ithi GP nje Makuthi GP nje. kuyafikeka Cha siyabonga kakhulu. Amagunda nasegoli abuyenze ngendlela yawo. Hayi kulungile siyabonga. hayi kubonga mina Ntsumpe Banlalenga. Yebo. Uthi kwazinsele uyabona kodwa ukuthi usele abakakutsheli noma mhlawumbe ubona ubuhle bothando lwami no baby awunena nini umuna nomboneza utafe ase mahle Ngcolosi. kunjani Ngiyaphila njani? ngifana Nini ngizwe uyangi-add ngifuna ukukhuluma nawe kunini? mahle Ngcolosi. Yawe amagunda ngaseko hayi bekusangena ucingo lapho umntazi sangifonele Unjani? Siyaphila kunjani Hayi siyaphila nathi. Akufani Manje wayethi awuzi ku-Allwise la eThekwini? Angikaze ngizongizwa mana ngisalalela magunda Mawuza-ke nathi sizothenga amathikithi siye khona soyela wena. Kwenziwani kwi-All White? Kwenziwani la? Hawu, All White nje i-event kaMaskandi. Uthe wena ubani uMaskandi? Makuthiwa pho i-All White pho ngibizelani mina. Kuphela abantu abamhlophe. Ingadidwe i-iPhone bafowethu, uVividi lo. Manithi All White nibiza nami. Angiyeni All White phela mina. Mina ngaze ngikhona ukufika kahle ku-All Black. Akushiwo ukuthi kuyabantu abamhlophe. All White one khona, angichaza. Uyangithusa. Uchaza All White. Kushuthi phela kugqoka izinto ezimhlophe lapha. Ubusa balo. Hawu-ke. Ubusa ngahlala kanjani uvungezi? Ngithi nathi sibamnyama. Unathi bamnyama. Nami ngimnyama kodwa bengithi nje nathi mhlawumbe uyobe khona mnyama la. okay.
kuleka sokhuluma sokhuluma isibona senzani. Hayi, alright. Hayi like nganabo ubusizo bengiphoxa la kuma comment kuthini ngabo. Hayi, ayikho le nto abayenzayo. Hawu. Asibatshele ukuthi abahambe beyovula live ngale kuma-account abo khona bezozibuka bona thina okwamanje sisakhuluma la and kunabantu abasinalele masikhuluma manje maningi amathuba ukuthi uvula live bese zibuka yena yedwa. Kuyilokho nje ubusizo. Cha asemase kulungile siyabona. Alright. Yebo. Maningi amathuba ukuthi busizo uvula live wakho kulo live wakho ulalele wedwa. Uthi bafowethu kanti abafowethu uwe. Mangabe ukuhlulo wami live mangake kuphume wena la ngaba khona abantu abawu264. Bekuyilokho nje. Cela ukuthatha ushot left. Hayi ngizobafaka bafowethu sengifuna nokuvalelisa ke ngani zakwethu. Bafowethu mangabe kukhona nifisa ukukhuluma la nokuthile okubalekile kodwa phela inamba yami khona lapha kwibhaya ningafona nje ngoba ku WhatsApp cha hayi WhatsApp akuyona indawo yokulo. Hambani bafo. Ingane elokhuni. Alright. Yaphila njani? Yaphileka bafo. Ngikufana. Ngipilangana. Angeza? Ngipilangana we bafo. Ngipuzingani? Ya. Ubhuti ngibona ngiphi? Hayi ubhuti ububi nje bokuzalwa. Ungazi uje uthi ngiphi. Plus ngisho nasemavidini wakho uhlezi wenza nje. Cha sengisho ukuthi ububi. Mangabe ubhuti engibona mhlawumbe ubona mhlawumbe ubuso bami ngebuhle kahle. Utshela ukuthi ngibhizi cha. Kuyaza goli kuba busy ngempela. Lapho ukubuza ukuthi ngibhizi ngani? Ngingabhizi kanjani futhi ngimuboka okuzalwa vele. Hayi ukuthi mhlawumbe ngoba ngibhizi. Cha ungixolele nje Ngiyabuzwa. ubibo okuzalwa nje. Hayi akukho engibhizi ngakho. Wena ubhizi ngani? Nami ngibhizi ngobubi la. Ulibala ukuphusha ububi. Ngaze waphusha ububi ebusuku. Abantu baphusha amabhizinisi wena uphusha ububi. Kanti nelobubi likhona. Ibhizinisi lobubi. Ya. Ibhizinisi lodoti. Uthi ibhizinisi lodoti. Waphusha ibhizinisi lobubi. Sothini phela. Hayi kuyothiwa nike sekuyikho ukuthi ngithatha ushot left. Kodwa nami sengumuntu ozozumeka cha ngibokile futhi ukuxhumana nawe kuphi nezwe. Nezwe. Angeza? Uthi nguphi nezwe ngise-France. Kuphi nezwe? Bobe ekhulume ngezwe lapha. Oh. Ubhuti useshonile. Kusho network ubhuti. Uwe network mina bhuti network ayisoze yangihlupha. Umuntu engaze ngihluphe mhlambe uwe. Ayi. Ngase ngilala abafana. Hayi kodwa insizwa izume go live. Mina nginsizwa yokuzalwa. Angisangikhuluma nalabo abathatha abazolandela bese ngiyaphuma. Nondumiso. We, sothi sanibiza nje. Yeah. Biza abazali bethu. Yebo njani? Uyaphi? Yebo sabona sinogambusho kodwa. Yebo Nami ngiyaphila wena? Ayikuboni. Ngiyavela ungaveli. Kwenzaleni kanti? Awuveli nje sidala. Okay, mana sihlamba sezovela. Usuyangibona. Ngiyakubona, uyangibonani? Awuveli. Kwenzaleni kanti? Awumeke usabuza kwenzakala. Kukhona kodwa mhlawumbe wakwenza ngokuhamba kaSenzomeyiwe emhlabeni. Uyangihlangela ke manje. Cha ngicela ukubuza ukuthi hayi khona iqhaza walibamba.
Aye ngihlala mna. Mawubheki cha ngempela ngiyabuza ukuthi ngoba usezomeyiwe ngasekho. Ukhonani mhlambe wakwakwenza? Ayibo umeyapho. Awabona kukhela bulala umeyo namsengikhona lapho. Cha ngisho ukuthi kukhonani wakwakwenza mayelana nosenzo meyiwa. Ngiyabuza. Hayi naso sokufika isikhathi sakhe. Oh, amaphoyisa akhona ni live nange ngathi unolwazi kwase kufika isikhathi. Kwakunjani? Kwase kufika isikhathi. Maphoyisa bhalani phansi. Nabo obunye ubufakazi. Kwase kufike ini? Nabo obunye ubufakazi buvela ukuthi kwase kufika isikhathi. Kwakuyisikhathi siphi? Kwakuyisikhathi bani ngami? Angisazi. Sase sifike phi kana? Oh, antena wayilindene emhlabeni. Oh, hayi angazi ka ngivele ngithule ngoba ukhona umndeni. Uyaphilani? Yebo siyaphila kufanga. Hawu, Khehla. Bakwethu. Hayi Khehla kodwa besavu uphila kuTikTok. Awu madoda, umuzi wami lona. Avu uphila. Yebo, hayi cha sibonga kakhulu angisakhanyi mza. Sengimnyama. Iring Mina ngisabona lani lapha. Akezwa? Ngisabonala. Awuveli qo. Hawu, hayike. Inama ngazwenza leni kodwa ke ku right. Kulungile, akunankinga ayisibongela ukuxhumana. Hawu kodwa ayishemu, avuphila kodwa. Awu mina noNkulunkulu sicishe siyalamana womthetho. Ngabe uNkulunkulu offline yimi ngisuke ngi-online suke ngiphilisa abantu bakhe. Ayi, asiphileni bafethu. Yebo, sibonga impilo. Athina ama-comment manje. To have the right to remain silent. Yeah, ayisiyabonga ngibafake nabo laba commenta. Oh, right bafana. Yebo siyabonga. Yo, isasafuna ngenza ucingo oluzothatha i-hour lonke ngikhuluma isingisi. Chili. Ihamba kanjani? Yaphila kunjani? Awusaphila mfowethu. Yebo. Uwe lo. Uphi? Lo. Muphi futhi? Lo ovele la. Phela futhi ngilana wena ulapho manje uzongibuza abantu abavele lapho ngazi ukuthi Hey. Amsende ko WhatsApp lo muntu mu. Oh akule mfowethu ngizomsenda. Usho bayithatha inamba yakho lapha kubhaya. Oh bese uyamsenda. Ya bese ngiyamsenda. Okay, akulungile ukubuneza. Mfowethu ngibeke eZN eThekwini. Asekheze nomsethekwini. NgiseThekwini mfowethu. Bobudwe wazi ukuphi ungalokhu ugcogcoma uma ubuza ukuthi thina inamba plate yaseKZN awuzukwazi ngithi thina yaseThekwini awuzuka shona into eyodwa useKZN futhi nomsethekwini. Hayi mfowethu ayibu phela iThekwini mfowethu ingaphansi kweKZN. Ingaphansi kweKZN? Ya ngaphansi. Ukugibela isithe uyakwazi ubona udini ngaphansi kwenye? Ya. IThekwini ngaphansi kweKZN? Hayi ngaphansi mfowethu. Wena ungaphansi kwani wena? Hey wena uzayi baba. Oh okay baba futhi ngoba uzazi ngaphansi kwani lungile awufaka abanye mfowethu ubuthongo obuphi okay futhi siyabona naso lapho bavela usilingboard yami iThekwini ngaphansi kweKZN lasala ngaphansi kahake iThekwini phansi iThekwini ngaphansi kweKZN thina gola siyazi ke leyo nto khona into ekuthiwa ingaphansi kwento igola likho ngaphansi kwalutho igoli limele hawu iThekwini yesikothu Sawubona baba. yebo kunjani Ngiyaphila ngolusa. yebo akufanga Bengibingelela nje ukukho kuthini. pho wangishama Ngiyakuchama. Ngisizwa ngishameka Hayi. Iphutha phela lelo. ngishamwa yini Angikwazi ukuthi ushanywa yini. wazi wangishama we ungishamelani Wena ushama mina.
Hawu. Saye sashamana webani. Saye sashamana kangaka yini? Igazi shuthi liyazwana. Izwana kanjani ngoba phela igwazana namadlebe lana yithi abantu babaningi bamadlebe. Selingaze sizwane kangaka kanti yini? Angazi-ke ingcinga yosipakithi. Uhlala kuphi? Ngihlala kwesakamthetho. Esakamthetho yini leyo? Indawo baba. Oh, bethi uzothi isitulo. Kuyathola inkosi umthetho. Yebo. Oh, bengicela ukuthi ngoba nakusezize sakhuluma inkosi kube yimi, unkosikazi bese kube uwena. Angilwisani nomthetho, nami bekuwumthetho engiwushayayo. Ayikho inkinga umuyibeka kanjalo. Umbono wendoda uphikisa. Kunjalo phela inkinga ayikho khona thina. Uma ngithi mama uthi baba la kimi, siqala nini? Angizange baba. Siqala nini lesitokfela sethu uba nakuphela sekuzobuye kucazwe. Sisiqale nini manje noma nini? Alingahluli nehora. Usho kanje? Sengishile. Ngani ngingaphinde. Hawu bakwethu. Wazwa ngishamo bakwethu. Ungishamelani? Ngiyaxolisa. Oh, hayi ungaxolisi kone mina. Ngonephi kodwa? Ngiyaxolisa nami. Hawu bakwethu. Bafowethu. Kanti niqonywa nini nani siphumule? Wesiqothu. Angazi ngithini. Ukuthi manje ingoma zothandaphi maphumi. Kodwa ngizocula noma ngabe yiphi ingoma ehit engirelate kuyona manje. Ngiyaxolisa babe offend anginankinga. Ngeke ngikunci. Hayi ukuthi mhlawumbe ngilwisana nawe cha ingoma engiyithandile okwamanje. Mhlawumbe yami. Ngicela ithuba. Okay, thatha kithu. Ungayeki ngibambe. Ungizungeze eduze. Athi ngishiye lapha. Kanti kuzothi umuntu oqonywa zafe. Ngisacela ukudidela abasemva kwami ithuba. Okay, akulungile siqotho siyabonga. Yebo nilaleni kahle. Siyabonga, nawulale kahle. Yebo siyabonga. Hey, usiqotho. Kanti nishawula yini? Unanga usiqotho khona nabasemva kwakhe. Kanti nikhuluma nishawula yini? Yo, kanti wayini ningabolekani ifone yodwa? Fike kukhuluma omunye bese nikeza omunye ifone. Ngabe kuthiwa nginikeza abasemva kwami. Umuntu oqonywa zafe. Umuntu oqonywa zafe Nkosi. Ibandla lakwethu kade ngigcinile ukulifaka. Ngizinsizwa zakithi ningadina nami ngivusa ikwethu. Dlakadla. Udlakadla usephumile futhi ngithe ngamfaka waphuma. Uzwide lo akafakeki. Zwide khona nezibhadi phakathi kwethu. Ngazi noma idalwa zasemakithini afuni nisikhulume. Kodwa kona kunenkinga nyane ekhona nje. Ngaphandle kokuthini kodwa likhona ibandla elizofakeka. Ngizama ukufaka insizwa zakithi. Angifuni kube sengathi ibandla ngilivalela ngaphandle ngoba yiba abakhongi bami abayongikhongela mangabe sengivusa umzwa wasekhaya. Nabo usiqotho sebengivumile bathi cha. Futhi usiqotho uyedwa nje okhomba ukuthi kushuthi ke unendaba nami. Kodwa ungavuka mangabe usiqotho uyedwa okhomba ukuthi kushuthi ke wethu. Webhuti. Hola. Yebo. Hola. Niyaphila. Siyaphila njani? Hayi siyaphila singezwa nini? Yebo. Usalinda ukuzwa thina? Ngisalinda ukuzwa wena. Ubuthi kanti uyawabuka amavideo kababungizwe emchuno? Etwathi ngizwa sohlupha. Cha, ngisho ukuthi uyawabuka amavideo akhe. Awulutho ngibuka wakho Khehla. Oh, ubabungizwe emchuno ke wakhipha ivideo wathi itaba nahambe eSouth Africa. Ngibona ngathi ubhuti uthi uyaphila ufisa ukungizwa. Hambe ucommente lapha evidweni yakho ungizwe ufike ukuthi ngifisa ukuzwa ungcolosi. Khona uzobona usazo existani kulelizwe ngoba kushuthi wena ufisa ukuzwa amadoda. Hayi sengazwa owakho mina. Akezwa. Sengazwa owakho. Ubhuti akazwakala.
Ngisengazi uyimama lakho. Maningi amathuba ukuthi umuntu equleke make live ibhuti ahoxise lawo mazwi. Awungidumise phela nkabi yami. Awu bhuti. Asingenawo ngisho petrol. Uduma ngani ngaba? Ngodiesel. Uduma ngodiesel. Ya. Ile. Uduma ngodiesel. Yebo nkunzi yami. Hayi kuleyo utomkhulu kuzodumeka nami ngisazama ukuduma nje. Akakalungi. Mhlambe sengiyoduma kahle ezulwini. Usubheke ezulwini nje eminyakeni emincane kanje. Nawe mawuthi akudumeki njengamanje ezulwini kodwa uyoduma. Mhlambe ezulwini wena nje celebrate. Kodwa uyafika ezulwini kufike kushuthwe na udu. Mangale na uthawa. Kwenzakala ngathi udumele nje. Mhlambe nje. Hawu ezulwini mhlambe uyicelebrate lokuqala lokugcina kulindwe wena. Chris Brown wakwelizayo. Lama mhlambe ngo-top 5 nje kwazi ba. Angazi ke phela mawuthi mhlambe ku-top 5 bese uphinde uthi kwazi bani mina ngizokwazi lapho phela kusho ukuthi owazi akekho. Ufuna ngithini? Ngithi Ihlezi khona impendulo emlonyeni wakho. Manje bhuti oba ngilive ukuthi ufuna ngivula umlomo ngibheke impendulo noma mhlambe ubhuti uthi angithini ngithi yebo. Hayi lutho. Ubhuti ngicela ukubuza ukuthi uyadakwana ubhuti. Hayi lutho angifiki. Ngisho ukudakwa bhuti. Hayi sidalo. Ukudakwa bhuti. Ngisho utshwala. Hayi ngithindi. Ubhuti uyadakwa. Ngiyaphuza. Uyadakwana ubhuti. Hayi kadaba. Wenzani? Uphuza udrink kuphela. Ubhuti uyadakwana. Hayi angisazi ngophendula ngothinto ombuzo. Umbuzo bhuti ungawuphendula ngoba lo mbuzo ngoba ngukhuluma nje kanje angidingi ukuthi uphendule. Uma uphendula uzogcina usuqala ngenye indlela. Ngithi mina ubhuti uyadakwana. Into uma uyiphendula usufuna ukuthi ime ngelinye iside. Umbuzo ngifuna ukuthi ume kanje. Ungaphendula umbuzo wami ngubeka ngale ndlela wena ufuna ukuphendula. Uyadakwana. Hayi akadakwa ubhuti. Wenzani? Aningisizeni wenkabi aningangihleki bo. Ubhuti uyamazini ubhuti? Uyamazini ubhuti engikhuluma ngaye? Angimazi. Pho uphendula into ongayazi. Wathi akadakwa kanti owakini nini ubhuti? Ayihlobo. Ngisho ubhuti wami ukuthi uyadakwana. Wena uthi akadakwa. Uvikela umfowethu. Ungena indaba zakithi. Into izele nje ukuzongena indaba zakithi. Ngiyabuza mina ukuthi umfowethu uyadakwana. Ngikhuluma nomfowethu la engihleli naye ngibheke ngakuwe. Ngibuza ukuthi ubhuti uyadakwana. Wena ufakaza indaba zakithi uthi ubhuti akadakwa. Futhi wena kufanele thina silalele wena ekhaya ukuthi wena ufika nombono ukuthi ubhuti akadakwa sibe simsola. Uzothi wena ubhuti akadakwa. Uyini uzobulala umuzi silungisa ikhaya wena uyaphika. Ngizolakha mina. Uzokwakha ikhaya uphika. Ngizonenza nibe imbumbe nibe into ehlangene. Imbumbe into ehlangene. Mangabe ngase seniqhekekene nje. I-ring light ayizangivezi kahle. Senzeni bhuti? Ayisakuvezi kahle yini? Ibhuti senzeni? Ngibe senginofilifili bengasakuboni kahle. Iranto ungasayiboni kahle? Wena bengasakuboni kahle. Bhuti uma ukhuluma nami ungathi ubungasakuboni kahle ngathi usho okunye. Uthi ngcolosi ubungasabona kahle. Manje uthi ubungasakuboni kahle. Okuyini bhuti? Bengasakuboni kahle ingcolosi. Indaba sekwenzakaleni. Okuyini ngathi ungasakuboni kahle? Bungasaveli kahle la ku stream.
Oh, ngisho ukuthi ubhuti bengasakuboni kahle. Cha, insizwanyana nje le noma ingatheni. Kufanele ukuthi uyibize ngesibongo ukuthi ngculu. Mfowethu, singabambezeli mfowethu ngibonga ukuxhumana nawe yaba. Alright ke. Hayi siyabonga kakhulu. Nangu uJobe sendi yamaru siyabonga Jobe ubani lo? Ke. Nyamaza uJobe umnikazi wemoto. Imoto encane, imoto engathi green paper. Imoto engathi green paper phela kazi kwakuthiweni. uJobe bayamchaphaza emsebenzini. weJobe waxhanyazwa emsebenzini umdala ngakwanikeza imoto encane kanje. Ngoba phela umdala qhu badlula bonke futhi emsebenzini kodwa imoto uhamba ngelazi namba. Mondise kwenzakala. Kukhanya. Ukhanya osenyamalele. Kufuna size sixabana ukukhanya makunje. Ibo, akabulungu ngalo yami abathwa. Sengikade ngithi ngiyavalelisa la. Ukuthi baningibuka labantu abarequesta la. Ekufuna ngenzile. Hayi phela kufuna ngicela ngiphendule yabonke. Ngolos najipuribi. Ayishi language yakhe yangihlula kakhulu. Okhange umusebenzi. Obadlula bonke. Awumdala uJobe kodwa imoto akahamba ngayo mina ngazi uthini. Kodwa Mondisa angioffend umsebenzi wakho. Angioffend. Hayi uJobe ngizomfaka kule. Ngeke ngifake nina ensekho. uMondisa unawo amandla okuvula live. Engawuvula nje uMondisa live kube lula. Kanti nina maningavubona mangavula live ngasuye kube nenkinga nyana ngcono mangabe sisawubambeli la sisakhona ukukhuluma. Uyabona. Nobuhle. Yansumpe. Yebo njani. Unjani Nsumpe? Yaphila unjani? Uhambani inkulumo. Right. Bakufaka. Nsumpe. Yebo. Ngiyakuthanda yezwani TikTok nje ngibuka amavideo akho. Awu baba siyabonga. Yazi ungena lana nje ngicela kutshela labantu bonke ukuthi akekho umuntu ngimthanda njengawe mina. Usakwazi nokuyibamba. Ngaya. Suqalile. Phela ngiyakuthanda nami. Nami ngiyakuthanda. Mina nje kakhulu ngachazeki. Ngicela sishade ke kusasa. Hawu kwasawa isikwili kangaka kusasa. Kusasa ayikhali. Yebo. Sasa tomorrow ngesingisi. Yes. Kulindweni kanti. Wena wasawa lazi kangaka ikusasa. Thina sonke silosibamba ukuthi ikusasa lazi wena usuyazi ukuthi ngingase. Okay, akube next month. What if next month awusafiki? Hayi uzofika. Okay, akunankinga hayi soshada nomlando. Usala kuphi pho? Ngihlala eMandeni. Yabo kusasa. Kusasa futhi sengiyenzile ivideo kusasa sengizoyiposta kusasa. Kuyenzeka ngishutha amavideo namhlanje ngiwaposta kusasa. Sengiyenzile ivideo ngikhuluma ngawe evidweni. Kusasa ngizoyiposta uzozo wonke umuntu obefisa ukukubona. Alright. Yeah, hayi siyabonga siyobuye sichumana. Wena ukephi? Ila eGoli sihlala. Okay, siyabonga.